Hawu sinuqalile. Sengithi mina sengifuna ukukwazi nje mfethu ukuthi which part of your life oyikhumbula kakhulu nje before uzungene edakamizweni nani. Fuck. Peter, you just had to ask that question. Well, so you had to ask that question. Okay. All right. Ngoba la sifule ifuba la. Lokutshela mfethu. Engayikhumbula ingane zami bra wami yabo. Mina bengubaba, mina ngane zo 3. Ezamantombazane efunda utho ngami. Yabo? Kunakho konke izona phela engikhumbulayo. Nendaba nokunye. Khumbula ingane zami. Yeah. Khumbula ubaba futhi yabo ngihlale nazo sibuka TV sihlale. Yeah, yona phansi nje ngisho ukuthi fuck yabo. Yeah. So mase kuthiwa nje mfethu uno umndeni wakho mfethu nengane zakho zibukile yini ongathanda ukisho ukubona. Ma Kwatazi Ngopi Lumanati ngicina wami lo Lumanati not really Lumanati igama lakhe uMinati manje ngihlezi ngabona ukuthi uMinati mangifaka L kube uLuminati ngomrapper phela wambiza ngoLuminati baba ngiyena mina Luminati kudlalwa kiwele into engayisho mfethu I promise you all yabo I will change and become lo baba enimaziyo enimthandayo nawe I promise you I will change and become lengane uyithandi bayazayo and I will die trying. Yeah.